sanibonani. Yabona makuthiwa uthakathiwe. Awuhle nje uthakathe. Lapho mgxobhozo lo. Yabonisa lo mgxobhozo. Andazi ke ngenye language ubizwa ngani, yabo? Mgxobhozo lo. Umgxobhozo, yabona umethola isithombe sakho. Thola iqanda, egg. Bese kuba ibese yi2. Naliti. Naliti nje wazi yi7. Bese kuba isithombe sakho abekuloya endaweni kanje. Ngesikhathi asikuphathi iqanda, uthola uzothenga inyama engulube. Uzoshaywa la. Abekushaya ngalento le. Bahlahla izithombe nenaliti namakhandlela akhona. Bakuphahlela la ukuthi usibani njengangoku makanuke usibani njengangoku konke ezintweni zakhe akubhede kube manzi kube mhliphi ufane nalo mgxobhozo because masingadobha la phansi lamanzi lamanzi anephunga lakhona, yabo, lamanzi anephunga. So nokuthiwa noma kuthiwa bakwakhelani bakushaya ngayibhobo bakushaya ngani nawuzelwe ekungcoleni okunje emanzini anje umgxobhozo yonke into iba muncu. Andani banivakahle ndiyathemba kodwa yonke into iba muncu. Umuntu azokuphahlela la athi njengangoku kodwa khumbula isithombe sakho in iyakwazi ukuthi ishiwa la. Valentine itsho ishiwa la noma impahla noma yini skipper kawusi paint. Ndibuye ndize ebantwini besifazane ekufuna ukuthi baqaphele because naso ushayiwe ushaye ngomnye uzakwenu akushaya ukuthi sichithwe simbi into engakunikeza ne-discharge uthola ukuthi ngaphansi so end up benephunga wahlezi ufumile nje phansi uloyo lokuthi bake bakushaya nala emgxobhozweni, yabo. So ama-paint abantu besifazane abawanaki kanti uyakwazi ukuthi ulunjwe ngawo umgxobhozo lo, yabo. Hayi andizoqeda kodwa nje babekuthatha le nto le usuke kubheda kakhulu, yabo. Qedile. Enze ngiveze kahle.